Lezi indaba zehora lokuqala sigwethulela zona bukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze emini nje. There's no case against the president. That's why we even in the past applied for section, I forgot the act, what is it, but it was to be discharged from the case. Inkantolo yemantshi yaseMonti ilalela izethulo zokugcina namhlanje ecaleni elibhekene nomholi we-EFF uJulius Malema kanye nonogada wakhe uAdrian Snyman lokuqhumisa isibhamu ezilangalaleni ngo-2018. First, we've got 153 that were brought to the surface. Out of that, we've got 95 of them that are coming from Lesotho. Bavela enkantolo abamba ngokungemthetho abayikhulu nama-53 basemazweni angaphandle abakhishwe emgodini wemayini yaseSabi eMpumalanga ngesonto ledlule. Siyabonga umnyango nemboni ngokubambisana ukuthi ba resolve whatever issues ekade ikhona. Sasigcine sihoxisiwe isiteleka samatekisi ahamba ibanga elide eThekwini ngemva kokuthi kufinyelelwe esivumelwaneni nomnyango wezokuthutha ngempela sonto. They could wrap it up here potentially. Bulugwane City, big chance. Brandon Pearson makes the save. I-Kaizer Chiefs iguqiswe okwesine kule sizini ngesikhathi yehlulwa yiBulugwane City ngamagoli 2-0 emidlalweni we-Betway Premiership enkundleni iPeter Mokaba. Mbukeli sikubingelele sikwamukele ey'ndabeni zasemini enizethulelwa uNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Sanibonani. Libuyele enkantolo yesifunda iMonti esifundazweni Eastern Cape icala lokukhipha nokuqhumisa isibhamu esilangalaleni elibhekene nomholi we-EFF uJulius Malema kanye nomqaphi wakhe uAdrian Snyman. Abameli bamamangalelwa benza izethulo zokugcina kuleli cala. Ukuhlala kwalesicawu kubambezelekile njengoba ummangalelwa wesibili engakwazanga ukufika enkantolo ngesikhathi esibekiwe ngenxa yesimo sezulu esingesihle esiphazamisa ukuhamba kwezindiza eThekwini. I've been informed by Advocate Caesar that due to weather conditions, the flight of accused 2 and his legal team has been delayed due to the weather in KwaZulu-Natal. uMalema kanye noSignman babhekene necala lokutholakala nesibhamu ngokungekho emthethweni, izinhlamvu kanye nokuqhumisa isibhamu endaweni enabantu okubeka impilo yabo engcupheni. The charges as per the charge sheet is unlawful possession of firearm to wit at .223 Norinco rifle and or a firearm, the make and model of the firearm owned and unknown to the state without holding a license or permit or authorization issued in terms of the act to possess such firearm. Count 2 is unlawful possession of ammunition. Count 3, discharge of a firearm in a public place or built-up area or any part. Ngaphandle kwenkantolo ngaphambi kokuqala kwecala i-EFF izwakalise ukuzethemba ukuthi umholi wayo uzophuma phambili kuleli cala. There's no case against the president. That's why we even in the past applied for section, I forgot the act, what is it, but it was to be discharged from the case. So the magistrate said there's something that you need to answer, and the president took the platform and answered to everything. Nothing really points out to that toy gun was actually a gun. Nothing. Icala liyaqhubeka. Aqalile ukusebenza amatekisi ahamba amabanga amade eThekwini. Lokhu ke kuza emva komhlangano bephakathi komnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal kanye nabanikazi bamatekisi. Bese kupheleke cishe isonto amatekisi engasebenzi ngenxa yokukhononda kwabemboni yawo amatekisi ngodaba lwezimvume zokusebenza. uSimphiwe Makhanya uyabika. Sibingelele kuwena kanjalo nomukeli wendaba ngalesi sikhathi silana ke erenke yamatekisi ahamba ibanga elide eThekwini eDurban Station njengoba usushilo ke ukuthi kube nesiteleka ke esidonse isikhathi esingaphezulu kwesonto la saholela ekutheni ke inkumbi zabagibeli zingakwazi ukuya ke endaweni ezahlukahlukene. Ngizocela nje uzakwethu uSibu Tembe atshengise ngasesandleni sami sesinxele ukuthi kwenzakalani la. Kuyaphithizela ke namhlanje erenke
noma izulu ke like lathi ukuna ngaphambilini ikhathi ke zasekuseni kepha ke akubavimbanga abagibeli abaqhamuka endaweni ezahlukahlukene ukuthi beze lapha ke erenke ukuzothatha ke amatekisi. Njengamanje asamukele komunye abagibeli omnumzane uRobert Mayisela uzosichazela ukuthi njengoba kade kunesiteleka nje simthinte kanjani lesiteleka nokuthi ngoba amatekisi esebuyile sebenza uzizwa kanjani. Baba Mayisela sibonga kakhulu isikhathi sakho. Ngibonge nduna ngiyabonga nami leli thuba. Cha isiteleka sisithe ukusithinta ngoba mina nje bekumele ngijike ngesabatha ngiphindele oLundi ngisuka la ePine Town emndenini wami. Kodwa siyabonga umnyango nemboni ngokubambisana ukuthi ba resolve whatever issues ekade ikhona for the welfare of umphakathi. Asibuyisele ke kuwena intambo eGoli ngalesikhathi. Sibonge kuSimphiwe Makhanya owayengumengameli we-ANC uThabo Mbeki uphosele inselele ubuholi beqembu i-ANC ngokuthi kuzofanele bubheke ngokujulile ukuthi iqembu lisenakho yini ukwesekwa umphakathi njengombutho okusafanele uhole izwe. uMbeki ubekhuluma emhlanganweni weinsuku ezimbili we-ANC ngaphansi kwesifunda iDula Oma eWestern Cape. Okubhungwe ngakho kakhulu ngamalungu e-ANC kulomhlangano ukuvuselelwa kabusha kwenhlangano nokubheka izindlela zokuthi iqembu lingasimama kanjani. uMbeki okunguye wethule inkulumo ebibhekwe kakhulu kulomhlangano ubeka amaphuzu ahlonze ukuthi akuyona nje kuphela i-ANC ebhekene nezingqinamba kodwa nomphakathi wonkana uzoba senkingeni uma kuwukuthi i-ANC iyehluleka ukuzihlanza kabusha ukuze ibhekane nesimo senhlalo yezakhamuzi. When I reapply, in terms of those guidelines, that group must say, is he fit to continue as a member? uMbeki uphinde wagcizelela ngokuthi kunesidingo esiphoqayo sokuba kusingathwe izithangami zokubonisana kuzwelonke ngesimo sezwe ikakhulukazi njengoba uhulumeni sekungowobumbano lwamaqembu anembono engefani ngesimo sezwe. Now, has the ANC got the capacity to influence that discussion? Many topics will be on that agenda. On the state of the economy, on health, on education, on culture, and this and that and everything. Will the ANC have the capacity to influence that discussion? I'm worried about that. Because I'm not at all sure. uThabo Mbeki wethembise ngokuthi uzophinda akhuze ibuya esifundeni iDula Oma ukuzohlolisisa ngebanga eselihanjiwe ngokuvuselelwa kweqembu. Umbuthano omkhulu we-ANC waminyaka yonke wokuvula unyaka iJanuary 8 statement uzosingathwa eWestern Cape ngasekuqaleni kwenyanga ezayo. Umengameli weqembu umkhonto wesizwe uJacob Zuma usezwakalise ukukhathazeka kwakhe ngamalungu aleli qembu alwela ikhundla. uZuma ubekhuluma nabalandeli baleli qembu kwaXimba ngaphambi komcimbi ogubhunyaka leli qembu lasungulwa kulempela sonto ezayo. Ipoint engizakudizelela bafowethu lokuthi sibhekene nento yokuthatha izwe. Asibhekene into yokuthatha ukonvina no yokuthatha izwe siphathe. Uma sekulapha ukuzikhetha yokhethwa yini masithi ngokonvina. Siyezwana. Siyajabula. Enye into alifuneki ulaka. Uma sithi sifuna ukuphatha izwe akubonakala lokho ngezenzo zethu. Bavela enkantolo abamba ngokungemthetho abayi153 basemazweni angaphandle abakhishwe emgodini wemayini yaseSabi eMpumalanga ngesonto ledlule. First, we've got 153 that were brought to the surface. Out of that, we've got 95 of them that are coming from Lesotho, that are foreign nationals without valid documentations to be in the country. They are charged for contravention of Immigration Act. We've got also 32 that are coming from Mozambique.
These also do not have valid documentation to be in the country. They are charged as well for the same count. There are about 16 of them from Zimbabwe. They also are facing the similar charge. But however, I need to indicate that among these people that were brought to the surface, there are 10 that are South Africans. And for those ones, because they are victims, they are part of the victims, they have been released. Mbukele okwamanje ke sasiqunga pha ngasayitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. We are in a better position than we have ever been since we started the online placement. I know that there will be people who are questioning there and there. Bangaphezulu kweinkulungwane engamakhulu amathathu abafundi abafake izicelo zezikhala zebanga lika grade 1 kanye no grade 8 ezikoleni ezahlukene eGauteng njengoba nje ukubhalisa bekuqhubeka ngokohlelo lwa online. Siphinde sekubingelele mbukeli isikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi Inkantolo yeMantshi yaseMonti ilalele izethulo zokugcina namhlanje ecaleni elibhekene nomholi we-EFF uJulius Malema kanye nonogada wakhe uAdrian Snyman lokuqhomisa isibhamu ezidlangalaleni ngo-2018. Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi indaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus ungena kuze uyicinge ngamagama athi SABC Zindaba. Mbukele sekube nezikhalo eziningi njengoba indawo ezahlukene ziqhubeka nokukhungathwa inkinga yamanzi eGoli. Njengamanje ke sixhumana nentatheli yeSABC uCalvin wakwaDludla ukuze nje sizwe kabanzi ke ngalolu daba. Cebisa asikubingelele sikwamukele endabeni zasemini. Engabe zitheni izakhamuzi kulezi indawo suyihambele ngalenkinga yamanzi? Angibingelele kuwe noxolo ngibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya sila kweminye yemjondo lebizwa ngokuthi ke iphumula mqashi la enengizimo yalo iGoli abantu bayakhala ngokuthi ke banenkinga yokugqoza kwamanzi kanti njengamanje ke ngizokwethula ke isakhamuzi ke esingesinye sezakhamuzi engabaholi la endaweni ke usibonelo ozosichazela kabanzi ukuthi ke ikahle kahle inkinga yamanzi le iqale nini naneyingqinamba ke ababhekana nazo ngalenkinga sibonelo asikubingelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho iqale nini inkinga yamanzi kule ndawo. Angibingelele kuwonke umuntu. Ugama njengoba shilo ubaba athi ngusibonelo yebo ngusibonelo the great Makhubele. Lenkinga leni iqale nge-12 saka November. Ukuqala kwayo lenkinga le ngizothi nje I was on a sport ground. Ngivuka ekseni ngiyo practice for a health and then sithe sesizwa nje umphakathi sewushaya ama whistle. Mase ashaya amawisili manje sesiyaphuma siyabheka ukuthi kanjani ngoba vele indlela emphakathini sesisebenza ngayo ukuthi makuba unenkinga kumele nje kushawe nje iwisili and then siyaphuma siyi-community sonke sikwazi ukucover lawo ma-loopholes. Sithe masifika lana hayi sibona nje iy'moto nje ey'ningi iy'moto zamaphoyisa Johannesburg Water whatever namagandaganda lawa nje bafika basicajulela amanzi kanjalo nje without notice. So thina and then njengoba siwumphakathi sizamile ukuthi nje asiyovala nje labangene ngakhona ukuthi baze basichazisele kahle ukuthi nje nifika kanjani la sihlala khona nisikhathela amanzi ningasitshele lutho and then okay isikhathi esingakanani ninganawo manje? Manje I think it's been 4 weeks manje ngoba this matter it started on the 12th of November up until today we are suffering with the water. Niphila kanjani sesigoqa? Ukuphila kwethu kubhlungu ngoba siyahamba siyancenga nje la sincenga khona amanzi sinesikolo la kuthiwa it's a new generation school combined which is it's sort of like it's a private school. So kula sesogcwala khona sifole khona ama line but nakhona we are suffering because basivulela nje maybe after 2 o'clock mase baphuma istaff esikolweni and then bavale ngo5 siba sinenkinga lapho and then esinye isikhathi sesibona nje hayi sekungena amajojo tank la ekuhlaleni which of amajojo tank lawo akusiyinto nje healthy ngoba thina la asinagesi la sihlala khona sisebenzisa nje ama solar and everything. So
angeke sithi sizosebenzisa amanzi wejojo ngokupheka ukudla or ini ngoba amanzi wejojo asuka singazi ukuthi abuyaphi, and I do believe ukuthi lawo manzi lawo kumele ayenzwe ini, kumele aboiliwe before uzowasebenzisa senjengoba singana nogesi. So I think leyo is a very big problem. Okay, siyabonga kakhulu ngenxa yesikhathi lo sibonelo ke echaza kabanzi ke ukuthi ke banenkinga yamanzi ke uthi ke lenkinga iqala ngolwezi ke okuyinyanga edlule neqolo silokho sihamba nje endaweni siyabheka ukuthi ke kwenzekani ngoba siyabona abantu abaningi baphethe nezigubhu, abanye bayahamba baphethe amabhala bayokha amanzi. Ngithatha intambo ngiyibuyisele kuwe uGreen Park. Sibonge kakhulu ukucebisa ngalowo mbika. Mbukeli ke uCalvin Okwadludla ulapha ya ePhumla Mqashi eGoli lapho abexoxisana khona nezakhamuzi ezinenkinga yamanzi. iDemocratic Alliance yethule umbiko wayo ngesikwenzile esishamthetho sikazwelonke ezinyangeni eziyisithupha ezedlule. Leli qembu lithi libambe elikhulu iqhaza leli eqinisekiseni ukuthi ayishaywa indiva ingqinamba ekhungethe elakuleli. The DA has driven key issues on behalf of the public, which has also served as a valuable source of information to ensure a transparent and accountable government. Apart from holding the executive to account, our other constitutional obligation is legislation. In this regard, the DA has continued to introduce private members' legislations more than any other party in Parliament. Ukulwisana nenkohlakalo esishamthetho sikazwelonke kuseyinto eneyibalulwe iDemocratic Alliance njengoba ibithula umbiko wayo ngesikwenzile khona esishamthetho ezinyangeni eziyisithupha ezedlule. And that's why you would have seen that we've taken up issues such as John Hlophe being part of the JSE. We've taken up issues around VBS where the EFF leaders are also involved to make sure that those individuals that sit in the benches of Parliament in the opposition don't come to break down the work that Parliament needs to do. iDemocratic Alliance iphinde yaveza ukuthi inkinga eziningi ezikhungethela kuleli zivezwa iyona eshamthetho kuba idingidwe. Inkinga yokumbe eqolo kogesi ibalwa kuzo lezi inkinga. We also ensured that key issues are brought to Parliament. Some of them include the electricity price hike issue, the water crisis issue that's ongoing, and the SASA hacking scandal. Leli qembu libe sohlangothini oluphikisa isikhathi eside kanti manje seliyingxenye yohulumeni wobumbano. Silindo kuhle ngidi endabeni zeSABC. Inkantolo yemantshi yaseRandburg isiphinde yadedela uLongwe Thwala noyindodana kaChiko Thwala ngebhayili ngaphansi kwemigomo eqinile. uThwala waboshwa ngemva kwehluleka ukuvela enkantolo ecaleni lapho phela esolwa khona ngokweba impahla kayise yokuqopha umculo ebiza ngaphezulu kweyinkulungwane engamakhulu amabili. Should you contravene any of these bail conditions, it is all that is required is for the police officer or anybody to make an affidavit to that effect. Okay, there will be sufficient reason for me to call you back here and inquire as to why you have contravened any of the bail conditions. Right. If the court finds that you've contravened any of the bail conditions, okay, the court may sentence you as well as revoke the bail. The matter is then now postponed to the 5th of February next year. Don't forget the date. Right. For you to appear in court 1. Okay? You are warned for 8:30 on the same conditions as I have explained to you. Ms. Stand down. Bangaphezulu kweyinkulungwane ezingamakhulu amathathu abafundi abafake izicelo zezikhala zebanga lika grade 1 kanye no grade 8 ezikoleni ezahlukene eGauteng njengoba ukubhalisa beqhubeka ngokohlelo lwa online. Abengamele zemfundo eGauteng baqaqula ukuthi lolu hlelo lokubhalisa oluhambisana nobuchwepheshe besimanje iningi labazali sebeliqonda kangcono manje nakuba kuseyinselele kwabanye ngenxa ukuthi ezinye zezicelo ayiphotshuliwe umnyango okubangelwe ukuthi zahlulekile ukuhlangabezana nemibandela yonke edingekayo ukuze umfundi ofake isicelo amukelwe ngokugcwele. We had a total of 344,890 total applications, of which 165,785 was 165,785 was grade 1 and 179,105 for grade 8. And then out of that we had 8,379 which were incomplete. Uchilwane ukholelwa ukuthi umnyango ushaye into ecokeme kakhulu kulonyaka ngalolu hlelo lwesikhala zabafundi bebanga lika grade 1 kanye no grade 8.
we are in a better position than we have ever been since we started with online placement. I know that there will be people who are questioning there and there, but in terms of grade 1, we have placed all the completed applications. Completed. When you are incomplete, we didn't place you. We didn't even touch you. Abomnyango wemfundo eGauteng baphinde bamemezela nangoxhaso lwemfundaze ezoxexabezwa kubafundi abathathu abazophasa ngamalengiso ezifundweni zabo zikamatekulutsheni wakulonyaka. Isicelo esifakwe enkantolo yaseMelika sisola umculi we-hip hop uJay-Z ngokudlwengula ingane yayineminyaka eyi-13 bekanye noSean Diddy Combs ngonyaka u-2000. Lenkakha yomculo we-hip hop uJay-Z ukhiphe istatimende ke lapho eyiphikile insolo eyibhekiswe kuye einkundleni zokuxhumana wasola ummeli wommangali ngokumsabisa kanye nangokufuna ukumqola imali. Abameli bakaJay-Z abazange baphendule ngokusheshsha esicelweni sokuthi ke baphawule labaculi bobabili basolwa ngokudlwengula lentombazanyana engadalulwanga igama bephindelela emcimbini owawuhlelwe uCombs ngemva komcimbi wokwethulwa kweindondo ama-MTV Music Awards ngonyaka u-2000 owawuse New York. Mbukelisi sibeka lapha ke izindaba zehora lokuqala siyabuya ke futhi ngehora lesikhombisa kusihlwa nibe nje nosuku oluhle nisale kahle.